Ngicela ubikele nabaleli bokhoze FM. Namombe kamnandi udala mayemubele mina. Awusho kanjena. Nina nihlushwe yini? Hayi cha no ngithanda isimilo. Yebo ukhuthele futhi. Bafowethu siyabingelela emakhaya Mthandeni SK lo. Umshove enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha sebesula amadevana Mthandeni SK ke Igcokama Elisha. Umnikazi ke weParis, umnikazi wegushi lami. Namhlanje sihleli lapha nomama wethu omuhle isipatsha sika mama uLedidi ninjani mani lefika ngiyafila ngiyabonga ngicoma into yakho vele ine fashion nje phakathi angiziveli kuhle bese uyothenga eParis ubusu Igcokama so usuka into edidayo ya ngoba nje eParis sibonile ukuthi kude kakhulu ngcono siye santhini manje kuyafikeka nje impela 500 rand mosuka la eThekwini uye eGoli ugibele yebo awugibela itekisi yabona njoba nje amasama uzokubizwa stage sekunjena abagibela abagibele yebo usho kanje yebo kumasama inkulu indaba wathinta indaba yamasama wangithinta eqolo ngicela ukukhipha nanti ipheshana lapha ngiphethe ngiphethe ipheshana njengogogo lapha angijwayelanga lento yokukhankasa kodwa hayi ngizokhankasa ke manje ngathi ngikhankasa ke manje sekumashutha ukhipha ngemabele kodwa ngilikhiphe esibeleni uyavota lapha kumasama lapha nginominathiwe lapha ngeParis kumasama ngicabanga ukuthi iyo indondo enkulu ke lena ke lapha eAfrika ngicabanga ukuthi othanda noma ofisa ukubona iParis iachieve kakhulu ngizocela ukuthi angivotela SMS athi R lo Rama ngiyabona RY uY lo ayo uyabo RY10 bese thumela kule nombolo ke ethi ke 33 485 athumela kule nombolo ethi SMS leyo uyabona nje mawuthi RY10 bese uthumela khona manje nje umuntu akhiphe ifone ebambe ngesandla bhalana 5 rand lapha na 5 rand laba mfowethu siyavota manje ya emarenkeni kuphi emakhaya ogogo ngicela ukuthi unikeze abazukulu gogo bevote kuvotelwa Mthandeni lapha ingoma esemlandweni eParis uyabona bathanda ugogo nabo bayakuthanda nabantu abasha bayakuthanda uthanda ubani ongathanda uyazi ngathola isimanga uyazi ngathola isimanga ukuthi emhlabeni nje ulipheshana lama ngilibekela emhlabeni nje ngidalwe ngendlela ethe ukuhluka mina ngithanda ogogo yebo amakhehla ayangathanda ngithanda abelungu ayangihlekisa athi uPopayi ngithanda abelungu ngithanda izalukazi ngisho ngiyifica ezihleli ngifika ngishele uyabona bese ngishiya unemenayidi ngidlula ngithanda izalukazi nezingane ezincane yabo usho kanje ingane ezincane ngakithi ingane mhlamba ngeke ngibe nazo ngakithi ngeke ngibe nayo inzalo ngoba kuthi umuntu othanda kakhulu abantwana abatholi kanti esingabhekona phansi konyawo kubukwa amehlo nje yethu ayethu leyo abaye phansi konyawo ngibambe eswini khona ubhozo vele uvele eswini ube yikhubuthi mayisidlala bese ngithi ayiwo lo wami lona uthini wena ithi fika nje vele kade ngayibona isigcoyi incwadi imisa ubhozo eswini ngithe yeah Igcokama Elisha usho zingaki nje awuzazi okay ingane boy into boy ogel boy ogel yebo uthola konke manje na indaba umubi kamnandi Mthandeni SK uSminoff le ngoma lena ungichazelile wangichazela wangitshela kodwa khona le enye ebhalwe la kumasama engiyibonile kuthiwa awuthi ngibone enye okhethwa ngoba awukhethwa ngendaweni eyodwa khona i-best maskandi manje i-best maskandi inkinga ngazalwa ngiyiyo ivele ngu-best maskandi manje angikwazi ukuyikhankasela uyabona izoyiwinela nje ngendlela yayo ngoba vele ngi-best maskandi nawo ngoba sikhuluma yabo vele ngu-best nje uyabo so esigxile kuyona kakhulu ile yeso but ilena ke bamledi ilena esivotela sithi RY10 angifuni ukuthi ngithi bese ngithi 2 ngoba bazotshela abantu ukuthi ngisho 2 ngithi sithumele iSMS kule nombolo ke manje ethi
33485 uyabona ngiyaqala futhi kwenza lento leli phepha leli kade leli phepha ngiba ngilifake lapha nje angifuni ukugeja RY10 angithi yebo RY 33485 uqedile ke lapho 9 indaba neParis yebo uthumela indaba nje neParis i-song of the year ngicela siyenze sisheshisa lento ukuze sikwazi ukudlula kule chapter manje yeParis njobo live lapho akubonakala kusheshe lapha kubonakala ukuthi abantu sebevele baphethe bavele ba SMS akababhala asho ukuthi ngiphezwayo bathini bathi vuka insizwa ungenze njalo nayithi bathi vuka umbulale egwalandini buda kumlandeli sewushona qala bathi vuka cha amakhotha ngqoko yini amakhatha ngqoko lethi izoyihambela nje no amakhatha ngqoko kwakuyisihloko se-album le engicela ukuba nayo last year amakhatha ngqoko nje ngathi nje abantu abahloniphayo abafowethu nje abahlonipha abantu abalungile yebo yebo ikhotha yebo umuntu nje ohloniphayo umuntu owenza noma yini uyabona owenza noma yini for ukujabulisa omunye umuntu uyabo umuntu wenza noma yini yabo ikhotha ngqoko ke leyo so lesiphindile ngifuna baze baqala impela bacaca ukuthi hayi bayakuza ukuthi uthini siyavota bo uyabona ngiyaqala yabona ngifuna ukuyijwayela lento ile ukukhankasa ngoba sekuningi kuseza no song of the year bakhona lapha ngitokhozini hayi umuntu usazofika yeah ngashiya iplatinum la ngashiya iplatinum yami lapha hayi suka bahlonishwa iphi ambala yazi it's a story yazi umuntu nohlaka liyaluma lutho mfethu ngiphila kubantu yabona mina abantu bazongi-understand ukuhamba kwesikhathi ngilo muntu ngithiwa yinjani ngenuine yabo ngiyakuzwa and I'm very very humble ayike lapho humble guy ngivumile la lokuqala ngikuvumile lokwesibili unga